indaba ukhethe mina nje kubo bonke abantu bami. Ngoba umuntu wami nje. Hawu. Ngazi into. Mina ngathi umuntu. Awazi nawe. Hayi ukuthi angazi hayi. Ngiyazi. Mina ngiyazi ukuthi kungani ngikhetha yena. Kodwa into engayisho kakhulu engiyiqikelela ngempela. Nawu kukhona into eyenzekile engidisturbile kakhulu. Ovuyokazi bathathile ingane le yami le umhlophekazi. Lenye ngayibona izela. Into engifuna ukuyithola ukuthi wena noma kamhlophekazi ningakwazi ukuxoxa nje. Ngenikwazi. Umfazi womuntu nje. Umfazi womuntu ngikhulume naye ngoba kuyothi mase ngasahambi ngendlela kuthiwa yimi futhi. Manje angingeni lapho. Kuyoba ngconywana ukukhuluma nina nabazali bakhe. Ayikho into engizoyikhuluma naye. So ingane mazinidinga nina nobabili ezubaba nomama. Angiboni uziya into ngoba phela bayithatha ngithi. Indlela bayithatha ngayo futhi wakukhombisa wona ukuthi ayishutha zengidinga mina ingane. Manje ke angikwazi futhi ukulwa leyo mpilo yimpe engengile. Iyazi ingane into ehlupha kakhulu. Ungayondla ngemali. Kodwa iyafuna ukuthi ubaba abe sempilweni yakhe. Okay baba ungitshela. Wena baba ukhule kukhuluma nobaba? Bebengekho. Okay. Bengahlala indawonye. Same thing. Uyabona nje lempo ufuna uyiqala yimpe encane enganasidingo engeke uzuyinqoba. Ingakho ngisho ukuthi idedele nje ihlale lapha kanje ya. Ukhona ubaba wayo uyaphila. Baba ngiyakuzulwe impi yengane engaphansi kweminyaka u18. Ngiyakuzuywini. You had a situation nompilo. Yeah. You had a situation umpilo ukhulile kodwa bona inkinga. Angithi? Yeah. Okay. Oh how much more na mina ke? Umuntu omngaka. Into enza ukuthi ngigcine ngifaka umpilo phakathi ngoba ngenza ukuthi asheshe aphume nami kulento le ngoba nami ezami indaba ngiyazibona manje ukuthi na yena uyahlala uyagxila. Ngimfuna umuntu ozozama ukushintsha umqondo especially ngento engihlukumezayo. Ngoba phela ihlukumezi yena angithi ihlukumeza mina. So angeke ngikwazi ukuthi ngiloke ngisahamba nje nanokuthi ngishintshe umqondo. Futhi akhona ke angisiyindoda ejikezweni elishile. No is fine kusho ukuthi ngizoyiyeka kanje le ndaba. Ngiyiboneke ngiyibukele ukuthi ke mayisuka la izofika aphi. Akayiyeke lento ngoba yena akakayilungisi naye yakhe kufanele alungise yakhe phela. Ngifuna ukuhamba ke step by step. Yeah. Utshela mina uzolobola. Yeah. Manje sengiyibona lento seyithathe siyidiscard. So sengifuna ukwazi ukuthi ulobola nini. Kahle vele inhloso ukuthi ngikhokhe lapha ngasingabakho. So ngizokhokha endaweni ezimbili. Oh imbili. Hayi ngala ngizolobola nje. Lapha. Ngasingabakho. Yeah. Singala ngizovela. Kuphi? Ngapha. Uma usho njalo ithi ngingakubuza okuningi. So this time kulolotholwa uma kasingabakho. Okay. Lo muntu nje manje ngiwangivuka naye umuntu lombono wami awusekelayo yena. Manje ngiyabona ukuthi namaye ngenze iqiniso. Umuntu angene emagcekeni. Thombe nasambeke. Yes. Okay sure. Asambe mfethu. Nankamazana. Kodwa ngistrong manje. Wow. Ekuloboleni kusho ukuthi fanele ngimbuze ukuthi njengoba eya kwenye indawo uthe uzitholele wena. Ngizitholele mina wayengangitshelanga. Ngafica ukuthi ke manje intombazana sekukhulunywa ngokuthi kuthungiswa kanjani. Baby iyalunga ingubo. Ngathi hawe ma. Iyayenzeka ngempela kahle lento. Hello and welcome to our channel. This is the only channel where we sip tea and we do not judge. Kodwa ke uMpumelelo once again has disrespected ubaba wakhe. To shut him down like that, when you have your own problems with Umbilo. As of Utilero, what is she expecting? She was not respected when Uvuyokazi was still around,
and she will not be respected if she continues to marry this boy. Let me know what you think in the comment section. Thank you. Bye.